Indoda impela izijabulisa kwengane, ijabulela iy'mpahla ey'thengelwa enye indoda. Ehlana sizathe kubengelele phe ngamukele embukele emakhaya kwesimanzonzo lapho kulisela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile. Mbukele emakhaya ke isikhathi masikanje ave ngihlale kuzo ke indawo zamaskandi. Nazi ke ezoqala ezokuthi uJabulise kwenkonyane ungizwe mfamchunu emva kokuthi ethengele izipahla umngane wakhe uDokotela uKhehlelezi. Lezi izipahla ke zibalelwa ku60,000 amarandi. Abantu abaningi ngempela ke babongile baphinde babongela yena ungizwe mfamchunu bebongela kuyena uDokotela uKhehlelezi emva kokuthi eposte lapha inkundla zokuxhumana ku Facebook. Abantu abaningi bathe babonga ngempela futhi uKhehlelezi ukhombisa ngokusobala ukuthi umngane kangizwe weqiniso ziright kodwa uhlale naye ngaso sonke isikhathi yakwazi ukuthi emxhase emthengeni nangezipahla. Noma kunjalo abantu abaphumi ngancane njengamanzi. Baningi abantu abamgxekile uDr Khehlelezi. Bathi bengeke nje amnikele imali mhlawumbe ungizwe evule into enomqondo kunokuthi emthengele izipahla edura nje. Kubonakala lapha khona impahla ebiyodwa bibiza u10,000 enye bekuyinto encane nje bibiza la ko5,000. Abantu abaningi bathe lezi izipahla edura kakhulu kuba uthathe le mali wathengela ungizwe into ezokwenza ukuthi lokho imnika imali nemali ungizwe ukuze izohlala nemali engalokho ehlala elandela uDokotela uKhehlelezi. Abanye bathe ngokumthengela nje ufune lokho ehlala emlandela njalo eyingcelebane yakhe uDokotela uKhehlelezi. Siyazi ukuthi abantu ngempela abajwayele ukuya ngancane vele kube khona abantu abagxikayo kube kukhona abantu abancumayo. Bule emakhaya ke uthini uphala wakho ngalokho? Ngabe ihleni leto le eyenziwe uKhehlelezi ukuthi emthengele izipahla ebiza u60,000 amarandi noma wena ubona ukuthi bekhona ezinye izinto bengazenza ngalo 60,000 engathengi kodwa izipahla ngemali enkulu kangaka? Omunye kwabantu uGi umfowangcobo nayo ihlabo ehlikiza lento le ukuthi ungizwe bonakala ngempela ejabuleke etshakadula nje kuhle kwengane ibona amaswidi. Uthe zizothini izingane zangizwe uma seyibona ubabazo esejabula kangaka ethengela izipahla ethengela ngenye indoda? Zizothini zona izingane zakhe ezala ungizwe mfamchunu? Kule emakhaya ke ngaze ngithamunde zonke indaba naku ama video akhombisa ungizwe ejabula phinde futhi kube iVN lapho ekhombisa khona umfowangcobo ehlabe ehlekiza lento yangizwe ukuthi ejabule kangaka ethengelwa yenye indoda izipahla. Ake hlangane ne-comment section siza ukuthi wena uyibona kanjani, ngabe yinto ehleni le ukuthi ungizwe ethengele enye indoda izipahla za60,000 ejike ejabule kangaka? Mbukele emakhaya ke ake sizwe uphala wakho kwi-comment section. Siyabonga. Yabo tuba. Abalozi malatu hambo. Hambo lekhaya masuleni. Ungulakho nemathuleni. Siselele umzimba. Brad, how are you? Ungulakho nemathuleni. Siselele umzimba. Siselele. Alipeza phakathi tekete. Aw, hey. Yabo. Mina bengazi lento yokuthengelwa impahla bengajwayele ukuyibona emantombazaneni. Lamantombazane ekuthiwa ama-slay queen edla imali yamadoda. Bengazi ukuthi sekukhona namadoda asethengelwa impahla ethengelwa amanye amadoda. Mina bengigcina kubantu besifazane lento. Namadoda impela nje amadala ethengelwa amanye amadoda impahla eze washuthe kanje. Ngoba lo muntu unezingane nje izingane zakhe ilindelene ukuthi eyithengele impahla mase zimbona uyise sethengelwa enye indoda impahla kanjena izothini? Indoda impela izijabulisa kwengane, ijabulela impahla eyithengelwa enye indoda. Izijabulisa kwengane igxuma impela nje ijabulisa kwengane. Hayi bafowethu ngeke hayi. Hayi. Siphila kwelinye izwe manje.